kunendaba ejwayele ukwenziwa uma ngabe sekuthandaza bese ethi ophethe umbhobho noma okuyena olawula lo muntu bese ethi asibheke enkosini. Uma kuthiwa sibheke enkosini wena ubonani? Uma kuthiwa sibheke enkosini yini oyibonayo uma kuthiwa asibheke enkosini? Funda Mateyu 13 ivesi 16 kuya ku 17. Kodwa abusisiwe amehlo enu. Ithi ke le vesi bandla lalapha ePhumalanga sikothe abusisiwe amehlo enu. Ukuba ebona Ngoba nina nabona ushembe. nezindlebe zenu ngokuba zizwa. Ngoba neindlebe zenu njengoba lapha endlini nilapha nje nezwa ukuthi wakhona ushembe emhlabeni. Iqinisile ngithi kini. Iqinise ngifuna ukunishiya nalo lithi Abaprofeti abaningi kunabaprofeti abaningi nabakhulu nabantu abalungileyo nabantu abangenazona ukudlula thina babefisa ukubona ushembe ababona kodwa kaze bambone ubonwe yini lapha endlini nokuzwa lokho babefisa ukuzwa ngoshembe unyazi lwezulu ukuthi luthixo kodwa bezwana namanje abekho lapha endlini yeke babusini ayikho isithupha leyo mshumayeli. Kodwa ngifuna ukuthi mangilapha ekhaya ngeke ngikhulume ngothando likaShembe. uShembe maNazaretha ayingcwele uyasithanda. Akekho umuntu owayengadela umusi nezingane zakhe namakhosikazi akhe ahambe efuna mina nawe. uShembe uthando lokalikhulu aqala ukulisebenza kusukela ngeleya minyaka yasendulo singakabikho kuze kube manje. uShembe kwala abantwana benkosi bemgijimisa ngishaye inkantolo kodwa uShembe ukhetha ukuthanda thina. Amen. Silapha ke singothando likaShembe. Kufuna kuma silapha endlini sikhuluma ngothando likaShembe abantu babe nesimile esontweni inkokeli. Amen. Futhi uma bebuya ku14 angazi ukuthi yini engenza ukuthi umuntu kade ebuya ku14 kuthiwa laphuma laze lashona uthi makukhulunywa lapha endlini lo muntu abe nobuso kuthiwa yini lento. Size lapha bangcwele size ngothando lukaShembe. uShembe uyasithanda abantwana basezulwini kodwa lokho kungasho ukuthi izinto ezibukhuna ngeke zisehlele. Okungasho lokho ukuthi izinto eziswantu umoya ngeke zikwehlele. Uyabona uma wehlelwa izinto eziningi kusuke sokusho ukuthi useduze nenhliziyo kaNkulunkulu. Amen. Ngisho abantu baswayeza inhliziyo ngoba befuna ukususa wena endaweni yakho. Uyabona manila ekhaya nenza izinto ezinhle bese nibonakala kukhona okungathi kufuna ukwenzeka okufuna ukunidumaza. Usathane phela nawe uyayingaza lapha ngaphandle ucingazo bazuzu akabafuni laba balapha abadakiweyo ufuna nina ngoba inhliziyo zenu nina ngoba zilapha zibheke kuNkulunkulu. Akayifuni naba usathane abalaka inhliziyo lezigodo akabafuni kodwa ufuna nina enazi ukuthi umuntu olapha endlini othanda uShembe awukwazi ukuthanda uShembe bese kwakhona umuntu olapha endlini othi awumthanda. Lo sathane ucinga nina ke ungathi uma wehlelwa into bese uthi hawu Shembe kanti ngikholelwani. Kanti utshelweni ngesikhathi uphenduka lapha utshelweni ukuthi ayikho into obuyikwehlele. Kanti uNkulunkulu kaShembe uzobona ngani uma ungehlelwa izinto bese uthi Shembe bese kuyaphetshezwa leyo nto. Uthando lolo likaShembe. Uyazi ngelinye ilanga abantwana benkosi ngizoxoxa nje into eyodwa embili bese ngiyehlela ngesansi. Lapha eTempelini lakithi ade ngumshumayelo khona izolo ethandanani ngoSeptember. Sike sehlelwa abantwana benkosi izaga lapha na zilandelana. Kwathi ngomhla ka2 kuSeptember lapha nje inkonzo sekukhala insimbi kahle seyikhala mvangela insimbi nathi sicothoza siyongena. Yayisiphuma insizwa yayiphuma nelati umhlambululi yesa nalo leli lati yafika yalibeka yathatha umbhobho yamemeza inkonzo sangena sathi yaya. Sathi sifika kule ndawo yayisiwa lensizwa ekadiphethi lati yathi gqimphansi. Hawu sabenza kanjani manje sasiyiphuthuma siyithatha lensizwa iqiqingwa ifika ngaphandle lapha ngangibuya endlini ngithi ngiphuthuma amanzi omthandazo ngathi ngifika wakhwehlela ukugcina wathula. Hawu kusho kwenzakalani manje sisesontweni uNkulunkulu wami lo muntu osehambela phansi komthi ilathi sezobuyisela ubani endlini.
uShembe uma ezokhombisa uNkulunkulu bakhe uyonivakashela lapha ekhaya nibone ingozi nibone izifo nibone yonke into lokho akusho ukuthi qhelelana nonyasi. Amen. Ngabiza umkhokheli athi umkhokheli sondela asimvala amehlo sethule sasimvala amehlo yayimthatha enye imoto yenye insizwa ewuthisha yayimphuthumise esibhedlela bafika nasesibhedlela bathi hayi usehambile. Kwakunomfundisi ukhanye ngalelo langa lensizwe ephathile athi umfobo khanye omncane. Inkonzo sasoyinikeza umfundisi ukhanye ngathi bangifika khona ngahlabelela ingoma. Ngathi uyabona manje sengikhombisa uthando kaShembe kulabo abantu asebazi ukuthi umuntu akasekho yimi nomkhokheli. Waxa-ke umfundisi ukhanye ukuthi hawu umshumayeli ngoba besixoxela ukuthi uzokunika inkonzo sekwenzakalani. Yase liyaphenduka isondo ekhanda lenkonzo okufuneka ngiyiphathe sekuphuma umuntu. Laphenduka ngayithatha inkonzo 45 minutes 30 seconds ngayivala ngathi inkosi ibusa ukubhuqa ubangcwele ngahlabelela ingoma ethi umkhokhelo ingcwele ngashonela verse ngase ngithi abantu abaphume. Uma sizethula lezi indaba lakhala lonke iTempeli hawu umshumayeli ngakhuluma inkonzo engaka abantu bayibabaze kanti khona sefile phakathi kwethu. Wahamba emhlabeni akekho samfihla. Ngela ngesamfihla ngalo ngesonto ntambama kwangena ucingo kwashaya umuntu wathi mshumayeli wesehihlizi inyembezi hawu yini sekwenze njani hawu sekuhamba umkami hawu umkakho muphi umamlotshwa osonta kulo leli Tempel. Ngeviki elilandelayo kade sifihla ubaba ukhanye sesiyofihla umamlotshwa. Ngabuza kuNkulunkulu ngoba kwenzeka kanjena ncwadi yini lelo ibhalayo ngathi sikulomuzi. Izinto eziyokwehlela ukulomuzi oyisibuko osendleleni wokwazi ukuthi uSathane uyayingaza lapha ngaphandle ufuna ukunonisa lento enhle kangaka. Sihambe simbeke lo mama intombi ka14 silele sihamba soyibeka sathi siyovala u23 kwakumhla ka23 uSeptember ekhaya ke lapha kithi ke mshumayeli ukujwala ukudliwa nje kudliwe ndawonye uhlale kudliwa inyama. Ngiyengizama ukuthi ngesabatha noma ngabe uthi imali ayikho engashayela ngisho wena ngithi awungenzele iwallet sengizoze ngepolice vumelwane ekhaya bese idliwa lenyama. Uma sehlukana ntambama sengiyogeza kwenye indlu ngizocela ukuthi mbambe yasho yangena insizwa yami ngathi ngithi ngiyayithinta isiphunqukile lapha kanti isiphoseke emanzini anebhakede elibilayo la ilawa nayo. Ngikhuluma ngenyanga yodwa njalo uSeptember awusiphuthumise esibhedlela iyagijima bangcwelele yamoto 5 minutes ngangisesibhedlela bahlabisa wakhwehlela kanye wathula. Bake zaphuma insizwa ka23 zaqala eOPD esibhedlela kwamhlophe isibhedlela singasazi ukuthi kufanele sithandaze kukuliphi ibhenchi lapha siguqe sibuze uNkulunkulu ukuthi yini lenzakalayo. Yahamba lensizwa sayifihla yahamba kanjalo. Inyanga zantathu bangcwele igameko zantathu enyangeni eyodwa eTempelini elilodwa. uShembe zama ukuhlola inhliziyo ukuthi asizukuhlubuka yini kuye. Ngifike enkosini yamaNazaretha ngoNovember. Baba ngihanjelwe ingane kanje. Uthi baba mshumayeli wena uhamba ududuza abantu mabe befele baba. Ubona ukuthi uzobaduduza kanjani wena ungakazi wehlelwe isimo esifanayo. Inkosi imbusisa umntanakho ahambe kahle. Cela uNkulunkulu kaShembe kuphi ingane zabafana zizobuka kuyona yodwa bangcwele. Kwakuyona yodwa bangcwele umfana intombi igcwele umuzi. Kodwa yahamba uNkulunkulu ezama ukubuka ukuthi lo muntu uma ngimisa phambi kwabantu uyokukhuluma yini okuyikho. Umfundisi uGumede wasenkandla uke wakhuluma ngodaba oluthalwe yami lolu. Wenzela ukuthi umuna wazi ukuthi noma ngabe uzobuyela endlini uzofike udla uphuthu namanzi. Kodwa wazi ukuthi umula uShembe uyakubona. Amen. Futhi imthandazo yakho uShembe uyayizwa. Kufanele ukuthandaza ungasho ngizothandaza vele mina ezami ingane idlala utshwala ezami ingane kayisebenzi. Bese uthi ungabe usathandaza usulapha endlini usuthola ithuba lokubikela uNkulunkulu inkinga zakho. Uthi umfundisi uGumede wayekwenzeka ngelinye ilanga
inkosikazi iganile ngakho kodwa emzini yathola ingane yodwa yomfana umyeni usebenze eGoli. Uma esebenze eGoli kuyasetshenzwa lapha phezulu kwawuyibhawoti lafikela ngene ekhanda wathula khona lapho. Inkosikazi nengane yodwa athi afika amakhosikazi ehamba nomkhokheli inkosikazi isishaya odongeni iyakhala ithi Shembe ukuphi umyeni wami engena ibhawoti ekhanda ethula. Afika amakhosikazi ka14 athi kuyahlaleka. Athi hlala kuyahlaleka. Bahla abantu abadlule imeni bese bethatha lezo zimo belekelele abakulezo zimo ukuze baphile. Amen. Mina bengizokwazi kanjani ukududuza umuntu ohanjelwe ingane yakhe yomfana kuyiyona yodwa ingakazi ihambe yami. Athi amakhosikazi kuyahlaleka yahlala lenkosikazi bathi bambelela kule ngane yakho enganazi insizwe ingane bathi bambelela kule ngane yakho ikhule wena zinyo bulala wakho lona. Yakhula lengane yafunda yazi yafika ku matric yaphasa kahle lengane kuthe kuphela amasonto amathathu yahlatha ukugula kwaphela inyanga yesibili yashona. Awuthikele yancwadi amshuma. Uma uzohamba lokhu kuhamba isibindi ungasithenganga uzosala endleleni. Ngoba uzokwehlelwa into ebuhlungu ukhonza unyazi bese uthi unyazi belukuphi kulimala ukukholwa kwakho. Kodwa umuntu othando lukaShembe sholo mshumayeli. Ubani ongasehlukanisa nothando lukaKristu na? Uyabuza umbuzo uthi yini wena engakuhlukanisa nothando lukaShembe njengoba ulapha endlini? Ukuhlupheka. Ukuthi uyahlupheka. Usizi. Ukuthi unosizi. Ukuzingelwa. Ukuthi unezitha. Indlala. Noma ulambile. Ukuhambaza. Noma ugqokile unebhayi elilodwa ugqoka ngoJanuwari kuze kushaya uDisemba. Ingozi. Noma kunengozi eke yakwehlela ubona mdela uShembe. Inkemba na. Noma inkemba na. Njengoba kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Yeke baba sinye. Ngenxa yokuthi siseduze kaNkulunkulu, siseduze kwenhliziyo kaShembe, sizozingelwa usuku nosuku. Izekini ngqo. Uyabona lapha enikhona ingilosi yakhe lomuzeni kuwo inkulu. Kufanele ukuthi ukwenza kwenu nizama ukumesha yona. Futhi nezinto ezokwenza zonehlela zinkulu. Sikubona ngokuthi wehlele izinto ezinkulu ukuthi ufuna okukhulu. Uma ungasehlelwa okukhulu usuthola okukhulu kakhulu sizothi usuthathe lento uyibona ethi ayinabungozi. Kodwa uma sibona uwehlela izinto ezinkulu futhi uthanda uShembe zikhona izinto ezizokwehlela ukuze abantu babone ukuthi uShembe uThixo. Amen. Kodwa ubani ozosehlukanisa nothando lonyazi na? Kungabe ukuhlupheka lokho esiwuka emakhaya enganisi zonke ebakhona ukuhlupheka lapha endlini. Kungabe indlala ukuthi ulala ungadlile sizawuqaba yona indlala lapha endlini. Ngabe ukuhambaze sizawuqaba khona lokho lapha endlini. Ungabe ingozi ekwehlela uma ungabe uhamba. Ngizwile ukuthi khona imoto yakandiza la. Uma kade nezinto enkulu kangaka nilindele ukuthi uSathane ajabule yini? Uma nenza into enkulu kangaka ebonwe yithi siphansi le ibonwa abantu abaphezulu eGoli ibonwa abantu abagcwele umhlaba wonke bese ningehlelwa lutho nibona ukuthi uSathane uyajabula yini ngokusebenzela kamnandi uShembe. Nibona uSathane weneme njengonyazi unyazi leneme ngani? Kodwa uSathane akajabuli. Funeka nibone lapho ukuthi niseduze kwenhliziyo kaJehova uma kwehla into bese uShembe ethi nje akhombisa ukuthi hayi ekugcineni musana ukudumisa ingozi niyeke mina. Ngoba uShembe uThixo. Kufuneka nazi bangcwele ukuthi ukuhamba lolu uhambe siluhambayo olosizi nenyembezi. Uma wena ungezukuba nalo usizi nenyembezi usahamba nathi. Kusho ukuthi kufuneka sikubone ngelinye ilanga ukhala uNkulunkulu wakho bese kusiza. Wena uma uzohamba empetheni onezimbali ezibomvu ungathi Valentine ubona ukuthi kuyikho. Kodwa kufuneka wazi uma usulapha endlini ukuthi njengoba usebenzela uShembe uma ngabe kuthiwa kubiza iminikelo usuku umuqhashe unikele wenza ukuthi uNkulunkulu akubone. NoSathane useduze kwenkulumo enjalo. Kufuneka wazi ukuthi ngesikhathi uvama izinto ezinhle noSathane uzosondela kuwe afuna ukukhipha.
Ithenye insizwa ngelinye ilanga befike lapha ngakithi. Ithi kufanele sazi bangcwele ukuthi thina